Ngikhuluma into engisho ngishilo ngathi ngifuna ukukhuluma ngodaba oluthinta abantu abathi bazinyanga abashiya imizi yabo bayaqoqana lapha ya eNewcastle bengazi ukuthi babizwa ubani. Hey madoda, kusekude phambili. Sanibonani. Ngizokhuluma ke ngodaba oluthinta izinyanga ezihambile zaya le eNewcastle ziyoba lengqungquthela. Ngifisa ukwazi ke ukuthi usuke wezwa wena ukuthi contact wababuye nayo abavumelene ngayo. And ngicela ukuxwayisa nezinyanga zakithi, ngikhulumile kwathiwa mina nginomona ngithi awukwazi ukuya emhlanganweni ongayi-understand nonganikiwe i-agenda yakhona. Awukwazi ukuya emhlanganweni ongazi ukuthi ubizwa ubani. Awukwazi ukuya emhlanganeni unga-invitiwe professionally claiming ukuthi wena you are a professional person. Kumele empilweni uqale uzithathe wena serious khona nabantu bezokuthatha serious, ngoba awukwazi ukushiya umsebenzi owenzayo, ukushiya ingane, ukushiya umndeni, ukushiya amabhizinisi, uthwala ikhanda uyoshaya amahamsi ako Glenco, hamba uthi gixe uyanyuka uze uyofika eNewcastle, ekugcineni kuzoxoxelwa nje ukuthi hayi ke manjena hey kunabantu abanje. Ayikho bafethu into enjalo. Isikhathi kulomhlaba simali. Bahambile ke bayale, makufikwa le ngasho ngathi bazohlukana phakathi. Into ebakhona ngithi mangisakhuluma abanye abantu bayaye bangafuni ukuzwa, kanti angisoze ngakhuluma into engingayazi. Mangikhuluma into ngikhuluma engiyazi. Abanye abantu baze babona ngoba sebefike khona ukuthi ayikho lento ababizelwe yona. Mina ngibone ngingakasuki ukuthi ayikho lento ebizwayo, ngathi angiyi lapho. Yabo, so manje sekulokukhulunywa, abanye bayidlalela amafoni, abanye bazibukela live, abanye bayayixoxela. Leya nto was boring bafethu, and abantu bayaphupha. Umuntu avela aphuphe, mina ayiphuphe eseParliament. Emfethu ungathi usahluleka ukuthi ube umholi walabantu abancane ababhilivela kuwena, ubuye ungabagculisi benze yonke into. Ucabanga ukuthi ungayongena eParliament, kanti insango ungena eParliament emadoda. Uyabo, so umuntu nje avula umlomo Parliament. Ayikho into enjalo madoda. And into ebuhlungu lezi zinto mazenzeka abantu bezenza ngokunganaki zigcina zehlisa isithunzi sabantu ababelaphi, ngoba ngaze ngasho ekuqaleni ngathi kunobaba aba-invitwe kule conference, ngasho futhi ngathi kunosomabhizinisi aba-invitiwe. Bona basayibheki nje lento bafethu ngezinga elithethu. Ngampela izinyanga zakithi ziyorealize njalo ukuthi there is something fishy, ngoba nakho sebephakathi entweni. Ngampela bafethu sinezinyanga ezingakwazi ukupopona ingozi. Bafethu ngeke asibhekeni lonto ngaphandle kokudlala, nangaphandle kokuzonda abantu abathile, nangaphandle bafethu kwebeef, nangaphandle kwani. Ngampela izinyanga zakithi bafethu ziyo driver all the way from eThekwini ziye Newcastle, ziye into ebhorayo. Izinyanga zakithi zinga driver all the way from KwaZulu ziye Newcastle, all the way from Thwalumo, all the way from Bumbulu, all the way from Port Shepstone, abanye even from Johannesburg. Guys, is that for really? Ayingeke guys, I don't think so. Bafethu ngiyacela manje, enough is enough. Ngiyacela zinyanga zakithi bafethu, uKing Bhaka uyanithanda, nawe osafufusa, nawe namanga, uKing Bhaka uyakuthanda uright wrong unjalo, nawe uSgujana, uKing Bhaka ukuthanda uright wrong unjalo. Bafethu ake siyekeni ukuhlomeka. Lento eyenzeka la bafethu ibizwa ngokuhlomeka guys, ngokuhlomeka. Kodwa yabo, ngiyaqala ke mina ukuthi uSgujana intshontshe inhliziyo yami ngalendlela uSgujana enze ngayo. Yabo uSgujana lapha ya ube indoda ke uSgujana lapha ya, ukuthi mawusufikile entweni ubone ukuthi uxhaphazekile, ukwazi ukumela iqiniso madoda, nisixhaphazelane ngoba nisibukanisa nabantu. Uyabo uSgujana mangathi uphusha kanje indoda singazwana mina.
ukwazi nje ukumela iqiniso utshele nje omunye umfana ukuthi hayi mfethu niyasibhora asiyizwa lento uma nje abasigujana mina ngikufuna unjalo ke sigujana ungadlala abanye abantu sigujana yabo ungadlala abanye abantu ume mfana wami ume uyabona umele wena umele nabantu abalaphayo sizozwana ke mawuzokwazi ukuma ungavumi ukudlala abantu nawe futhi ungadlali ngabantu sizozwana ungichazile nje kahle ke kule game khona ivideo engiyibone nje ithi shwi la khona ubhethu ubovu ngasho ngathi this is my son ngathi ke manje yenza njengobaba ke manje ayifuni ukudlala impatha izibakhomba izithi hey akunizwa ngathi good yabamba phela sigujana mina ngeke ngancomi mfethu bengakwenza kahle sigujana mfethu yabo lapha nalo 7 owufakile yilo 7 lokuthi umuntu angaphinde nje athi woza hey waphakamisa uSgujana wathi yes nami ngathi yes yeah wathi ngathi yes yabo mangathi abafethu ke sima kanje simele abantu bethi abantu ba exploit abantu ukuthi sime mangabe umuntu umnikeze into athi bebuya umuntu uthi hayi ake sizame ngalendlela kuzamwe mangabe khona umuntu la isephela khona akwazi ukubuza komunye ukuthi hayi ngeke mfethu mase kunje kwenziwa kanjani acobelelwe asinde umuntu hayi ngazwanwa ke nami kodwa hayi nguthandile u7 aphakame ngawo ayeyeyeye wayitshela emahlweni inyoni wathi angicwani wathi nizongisusa eThekwini ningisusela umsangano selo ngifikile indoda le indoda futhi yabona mase bamba lo shuni akubambile ke yilo shuni ke hibu awucabanga nje sekuthiwa nangu noKing Bhaka na ulapho awucabange nje sekuthiwa noKing Bhaka ulapho naye njengoba ngihamba ngemoto eyingaka mangihamba imoto eyingaka nabantu abangaka manje na iprotocol yami sekushonwa le kuhamba kwehliwa kwenyuka kuyanyuka isambela into ukuthi nje kuyoxoxwa abantu bayaphupha ukuthi bafuna ukuyibona bese parliament bayayiphupha nje one day we hayi ngeke hey madoda kodwa into emnandi ngokusijana masenyanyile hawu uyalikhuluma iqiniso ukuthi ningisusela mahala ningisusela lento eThekwini ningithatha kanjani Gujana uyinkozi uSgujana uyinkozi ifana wami uyinkozi ifana wami imangigcwala ke mina ngawe ke baphinde bamjwayele kabi babonile ukuthi kuyatinyela kuze kwathi amehlo kwathi ukuthi ningenzani ngiyatinyela man shit ngiyatinyela ngeke yabona ke nayo into engiyifunayo hayi kulokuthiwa abantu abazwana kanti sibanga ukuthi hayi ngeke madoda awungeke madoda bafowethu uyabona nginikhonze njengemali khama kuphaka isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda koyini ingcwele bhuqa izabafokazana ngothola ilodwa likabetshise ithuluza angihambe ngefinqe emini bathi uxakile kusangashuba kusengezeka noma yini ngumafavuke njengethanga abane ngunogwathi ophathwa ikhulule kufuka amakhanda ngindlonhle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya yofokofo ngeke ngizwe ngempatha phuza amanzi hayibo awucabanga kuthiwa impatha ithi mayiqhamuka ukuthi nami ngithi iqhamuka ukuthi nami ngithi awugijima impano wena ohlalile uyale kule yandlu le stairs uvulele la futhi lo double door lenama glass eceleni ifridge uzolibona bese ukhipha into ephuzwayo yabo uzolibona nje lelo double door linama glass yabo mangabe useza kulona kobe ngathi uyayibuka like kobe kuwena ozobuyibona lapho uthatha into ephuzwayo lapho ungilethele manje mfana wami uliyeke leli liphezulu elilokhuzana yabo uthathe lesenzansi hayi awungeke bafowethu hayi awungeke mina nje ngisazobamela abantu ngisazofala abantu ngiziplomele ngizithilexele sila kwami sihlalele asina stress
wena ofuna umakhandakanda mfowethu qinisekisa ukuthi uyawuthola inamba phone ayikona 079 mawuthe uthi uyafona wangangithola bekezela mfowethu lokhu ufonile don't give up mawuthanda uvele uze nje uthi 44 Rocky Ridge Road ila uzofika ulokhuzana usithole sikhona noma uthi King Bhaka uzokhona ukuthi uthole yonke into oyifunayo ngoba lemhlabeni bafethu into ebalulekile nento ekufuna sihloniphe umuntu nomuntu unedlozi lakhe bafowethu idlozi lakho mfowethu nawe alikuthayimisa makukhona into ngempela errong efuna ukwenzeka kuwena idlozi lakhe alikunikeza amasani mfowethu communicate nedlozi makuthi anisa communicate sitshele phela ila ngena khona makhandakanda ingakho ngomhla ka14 October sinenkuzimalanga yefestival la khona bonke abaculi kanti khona umculi engisazommemezela ozobe khona in fact ba u2 abekho kwipost ngizoba memezela wena onyanyayo fokofo mani kobe zonke indlela ziya emidi ilovo madoda phansi kwentaba edamini lika King Bhaka umfoka makhandakanda mawuthanda zonke indlela nawe emidi ilovo ngilanyoni awinduna yami uShandu kanti nekhansela uShandu awumncinyana we madoda ngizwile nje madoda ukuthi imidilova yonke iyaviva ithi siyakhona and umhlaba wonke ngisho Johannesburg ko Cape Town ngizobuya ngibe nesikhathi sokuthi singene ngaphakathi edamini angithi event izoba ngaphandle kwedamu kodwa ngaphakathi edamini libiyiwe so nesikhathi la siyongena khona nabantu abanomakhandakanda ngisazobuya nama details awungeke phela lapha khona indlu kamakhandakanda lapha eyiSgodlo khona yonke yila uzobona khona ukuthi uKing Bhaka uyini khona neHoly Mountain uyabona mawusufikile abanye boze bafisa ukushutha kanti akushuthwa ngabe iHoly Mountain kodwa bakhona bohala angivulele ukuthi wami la angivulele la Gumet abanye bayohala ukuthi awe ngawe singene kwiHoly Mountain ilani uzobona khona why ngibe namandla mangaka abanye basayibuza uKing Bhaka why amandla mangaka why akwazi ukubona izinto uKing Bhaka hayi zodinga iglass kulungile uthi yabo why uKing Bhaka benamandla amanga ngoba khona Holy Mountain khonani yonke into ikhona bengisaphuza amanzi phela ayaphuza amanzi mawukhuluma one way awukhuluma one way yabo yila bazosho khona abantu bethe nawe bedilova and ama-artist madoda angakhona emidilova ekade ayecindezelwa mina ngiwathathile ukhuzani ukhona igcuka amalikhona uzandi khumalo ukhona udladla mshunqisi ukhona oney maps otshatha ugodo omageza amahle omavikela mbuso ophuse khemesi bakuphe othwasale gathi Jumbo, the list is endless. Yila bezobona khona makuthiwa inkosi kushiwona. Yila uzobona khona why ingikwazi ukupopola ingozi ikudi ingozi ngiyipopole. Zonke inyanga zayohlangana khonsho neyodwa eshoya ukuthi ayingeke siyaxhashazwa ke manje. Kodwa sibonga ukuthi uSgujana ufike wayibona esefikile. Ngiphuza amanzi kahle wena ngwenya Bushman kahle wena hawu ngaphuza nje senisola ukuthi ngiphuza ice droppers ngiphuza amanzi angithi kusho mina ngithi phuza amanzi hawu awukakwazi ukungibona ukuthi kahle kumuntu okhoza amanzi angithanda kakhulu bafethu ayikho into engiyoyiyeka ngingakhulumi ngayo ngibonile futhi nomcimbi omkhulu wenyazi lezulu ebebenze Moses Mabhida unyazi lapha yabegqoke isivatho ebesi black and white bazokhumbula ke abantu abanomakhandakanda sake safika isigaba la khona engangibatshela khona ngo black and white makuswa ku black and white kuya ku black and red okwamanje kuqala kube white ingakho phela imNazaretha imhlophe kube isigaba la kuthiwa black and white kube isigaba la kuthiwa black and red so ngijabulile kakhulu ukubona unyazi ligqoke umjivo omuhle okade black and white ngasho ngathi uyabona unyazi ngampela lukhonjwe uNkulunkulu emazulwini akushiwo ngomlomo baba akushiwo ngenkantolo kusho ukubonakala ukuthi lo muntu ngampela uphiwe lo muntu ngampela ukhonjiwe uyabona ungaboni abantu bethi
bebabaningi ingoba abantu bayakubona ukukhanya yabo. So mina nje personally ngithi hayi baba, impi yonyazi akuyona lempi ebangwe enkantolo. Mangabe nibange enkantolo lapho kufana nokuthi kuthiwa uKing Bhaka uthi uyambopha, into engeke uze uyiunderstand ukuthi kanjani ibizwa ngengqinamba lona. Kodwa amandla asemazulwini baba ahamba ngolayini wawo, bese kuzothi awasemhlabeni ahamba ngolayini wasenkantolo. Awasemhlabeni inkantolo, awasemazulwini. So abantu ke bafuna amandla asemazulwini, abafuna amandla asemhlabeni. Manje abanye abantu sometimes they fail to understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani kulomkhakha wakamoya. Ingakho ngavula izandla ngathi bafethu, noma yinini mawufuna ukubuza ngicela ungibuze. Uyabona nje ngithe mangibona unyazi ligqoka black and white ngathi here you are. Ngathi here you are, ngathi hayi ke, and ngeke bawu-understand abanye babona nje umnazaretha omuhle, mina ngibona amandla ukuthi at least nakho sikwaziyo-ke thina yabo. Wena onyanyayo hayi fokofo, ngeke ngizwe vese ngempatha gcwala ngakufakela ndoda, le ngikushoyo ngiyakusho yabo, le ngikushoyo ngiyakusho yabo. Ngeke nje mina ngilo ngishona le nale engathi ngiyinkunzi yexoka, ngeke ngiyenze le nto mina, ngeke ngiyenze le nto mina. Angiyenze lento mina. Manje abantu bayaphambanisa abantu babuye bafuna ukuthatha izimpi zasemazulwini bazenza izimpi zasemhlabeni. Into eziwuthule lezo babe ezihlukene azihlangani. Mawuthi uyilanda ngokwasemhlabeni lapho uhamba irace kwayiwena ongayiunderstand ukuthi iyakuphi. Kodwa kwakamoya kulawulwa ngomoya. Mase kulawulwa ngokubonakala ukuthi nakho abantu bayakholela and bayakulandela. Ngoba nala mangabe ulokhuzana nje umuntu ongazazi uthini, ngeke bakusupport abantu lana baba. Ngeke bakusupport abantu laba abakhohlwa. Kodwa ungabona abantu bemile bema noKing Bhaka ngoba bayeza ukuthi mangikhuluma ukuphila. Mangikhuluma ngimele amadlozi, kumele ngisho uNkulunkulu imbala. Asigxeki kodwa siyavikela. Baba yini bafethu, sobona nani kahle ngolosithathu ngizobuya sengizomemezela leli artist engithi lingenile. Hayi lilinzima kakhulu guys, afuna uqamba amanga lingenile kodwa ke ngizolimemezela ngolosithathu lelo artist lelo. Baba yini ningikhumbuze nani King Bhaka ubani lothe ungenile, ngizomusho ngolosithathu nizobona futhi kwiposter yabona. Abantu abaningi bazojabula bangabe belibona, abanye bazofuna ukuyinyanyisa bengidakelwa. Wena ozobuyinyanyisa futhi sek uzobuya ngidakela. Wena ongisupportayo, thank you so much, uNkulunkulu akubusise nedlozi lakho. Into oyifisa uzenzeke, umakhanda khanda ukhona and ngikhona la. Mangabe ungidinga uyafona ngolosithathu, guarantee ngisuke ngikhona esigodlweni nangomgqibelo. Kodwa Monday, Tuesday, Thursday, Friday ngiba good kakhulu la emafoni. Baningi abantu engakabaqedi ekumele ngiconsult nabo over the phone, engakabaqedi kodwa ngizobaqeda kancane kancane ngoba bese baningi kakhulu. Thank you baba yini.